ngicela simuphe ihlombe elikhulu uNkulunkulu. Asemshaleni izandla kakhulu uNkulunkulu. Sishaya umoya ingcwele izandla enkulu egameni leNkosi. Sishaya uJesu inkosi yamakhosi izandla. Ebese sishayela thina sonke sikhona ihlombe elikhulu. Elakho leli hlombe ngicela ushayele uNkulunkulu izandla. Thank you Jesus. Ngiyabingelela ibandla lonke egameni leNkosi Yesu. Siyabelela bonke obaba, sibelela bonke omama, sibingelela bonke obhuti sisabantu abasha egameni elingaphezulu kwamagama igama leNkosi uYesu. Ngiyacela bangcwele sishaya uNkulunkulu elikhulu ihlombe. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabingelela uSunday School, uthisha baka Sunday School egameni leNkosi uJesu. Khethekile siyabingelela bonke abafundisi egameni leNkosi labo mama umfundisi. Ngicela nabo nibashayele izandla. Amen. Praise and worship team. Okibona sibethu nabo ngicela sibashayele izandla. Ushers wethu imedia team cela nabo sibashayele ihlombe. Cela ungakahlali phansi ubingelela abantu ababili abathathu uthi sawubona amakhelwane wenze kahle kwabakhona nge-first Sunday yethu in our new home, a new place. Lapha nje ngifuna ukubona abantu nje banikezana uthando. Alanda uthando lapha endlini. Sibingelela nini bangcwele, sibingelela nini. Hey Nkosi yami bongcwele nakho ke. Glory to Jesus. Praise the Lord. Amen. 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 Ake sishaya ihlombe elikhulu sinikeze uNkulunkulu udumo egameni leNkosi. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele egameni leNkosi uJesu. Amen. Praise the Lord. Abaqala ukufika babekhona phakathi kwethu bebangekho Friday. Ngiyacela baphakamise izandla sibamukele kahle officially kulomuzi thina siqaleke Friday bazalwane. Hayi mungabe ubungekho Friday ungasabe nje siphamise nje isandla sakho. Bakhona baphakamisela ngibaboni. Nakho ke ngisho aniyibona lento ke. Ya sanibonani asibamukeleni. Ayibo sanibonani Wynberg sanibona. Hello Wynberg, hello. Ayibo hello Wynberg, hello. Sanibona Wynberg sanibona. Ayibo sanibonani Wynberg sanibona. Ayeye Wynberg ayeye. Ayeye Wynberg ayeye. Sanibona endlini yomkhuleko. Ayibo sanibona in the house of prayer. Ngicela ukuzwa umsindo wase Wynberg. Ay bayaphila abantu Wynberg, bayaphila abantu Wynberg. For the last time akangizwa umsindo. Iyo leyo mshayeleni izandla kakhulu uNkulunkulu. Awu Nkosi yami cela sishayele ubaba uThabethe izandla usiphathele kahle uhlelo egameni leNkosi. Amen. Uthi nje kungicheckela bhiki la khona okungathi kahle kumabonethe abangcwele siyanibingelela nonke egameni leNkosi uJesu umNazaretha longcwele. Ngizwa nje kushaya umoya ofresh nje. Kunomoya nje ofresh nje. Kanti yazi kunomoya nje okhululekile nje yazi ofree umoya wakhona. Ngicela soshayela izandla lo moya. Amen.
bafundisi bami siyabingelela egameni lenkosi siyabonga ukuthi nani senikhona niqalile endaweni eniqale kuzona niphinde futhi nindlulele nibe khona phakathi kwale ndawo siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu egameni lenkosi yethu uJesu na Friday bese khona la hayi tshela makhelwane bekubanda Friday hayi bekubanda Friday ngithena ngithi ngiyabuka lapha phambili kubafundisi ngisho ngathi yakuyabanda manje ya ngabona ubaba umgagu ukuthi hayi umfundisi wami ukude manje ngambona connector akwelesithathu izulu ngabona umama naye emfakazela ngathi ngibuka ngapha ngakumsibe ngathola umsibe ukuthi uyafuna ukungena kuleli sithathu kodwa nje uloka angabaza ngathola umama ukuthi ungene waze wagobisa ikhanda ngathi kuphi egameni lika Jesu athi ngibuka umvangeli nje ngamthola athe umvangeli manje angazi ukuthi umvangeli ubedleni le enganabo ubuthongo nje ubheke kwaze kwasahlutho umvangeli ngathi nawo amasotsha mfundisi wami Mapholoba siyakubingelela siyakwelcome uNkulunkulu akubusise man of God egameni lenkosi uYesu ingathandi ke ukuthi umuntu makanikelile siloku sisho ukuthi abanye abantu kusuke bese kuvuka umona kodwa ngiyahluleka ukuthula mfundisi uMapholoba nje banibona kukhanya lama light uyena ke onikelile wathi mfundisi wami awa ama light akukhanya endlini kaNkulunkulu so siyabonga kakhulu umfundisi uNkulunkulu aqhubeka kubusise evule iminyango egameni lenkosi angifuni ukumosha isikhathi ke ngoba mangiqeda ukushumayela ngiphindela emumva ngifuna ukulalela eThekwini ngoba kusasa ngiqale imvuselelo le ecinci mawuya ngakomTuba yaqala kusasa bangilindela abantu bakuleya ndawo bangitshela bamemezelayo lapha bathe baba kanti ngake ngafika kunomncwabo khona umkhulu kogunyawo sikhonza naye ke umkhulu ke inkosi amsewahamba wayenkosini ngabamba umncwabo lapha abantu basemakhaya ke basenayinto ukuthi makushoniwe baphume ngobuningi laligcwele itende abantu abangaphandle babe baningi ukudlula abaphakathi uNkulunkulu wasebenza ngendlela emangalisayo emncwabeni manifesta amadimoni ngikhulekela abantu bathe abantu wakuphi lo mfundisi oshumela kanje kwabuya impela nabasekuphakameni ngoba leya ndawo kwegcwele laba basekuphakameni abasekuphakameni babuya bathi wakuphi lo Shabalala ngabuya ngomunye unyaka sekuyovulwa itshe ngaphinde futhi ngashumayela bathi nje nabezwa ukuthi kuza lo yashabalala bathi abantu ke siyaya ke kwakugcwele kuthe lapha yana ke neyimpurampura ke hlele etafuleni lapha sifuna ukuzwa lo Shabalala isithunywa sami ke sinenkinga nomuntu kungaba nabantu mina ngeke usangithinta ngeke isithunywa sami sivele sihlanye asizwa nje nabantu abaningi kashumayela lapha ngabona impurampura belamakhehla athi nangiqeda ngibambe izandla bathi hayi uyayibeka izindaba mfuka Shabalala manje ke babuza bafana ukuthi imuphi lo Shabalala ozayo sibayachaza ke bathi kuza loyo bathi simtshela uShabalala sobe silapho manje sengithuswa ukuthi ihholo la sobambela khona imvuselelo elesikole lekhulu lona kodwa bathi abafana baba alikho ngendlela yokugcwala ngakhona lapha sisho ukuthi siyacela imikhuleko yabazalwane nala njengoba sesiqalile la eWynberg sengabe sesiya relaxa sithi sayithola indawo cha kuma siyoqala ukusebenza ke manje ngithini bazalwane kuma kuqala umsebenzi ke manje so ngizobacela abazalwane bangabe basehla indlela the spirit ebesibambisene ngakhona nifika nisebenze la nikline ngicela lo moya uqhubeke bazalwane ngothandile lo moya nanikela ukuthi umsebenzi kaNkuluNkulu usamningi ke umsebenzi banibona nje asikaqedi kahle usamningi kakhulu umsebenzi osele kunalo esiwenzile safanele kupaintwe lapha nje kufakwe ilokhuzana safanele i-ceiling lapha kube kuhle istage lesimele sakhiwe uthi na ubheke phezulu ubone ngathi izulu nangu uJesu uyakulunguza lapha emafini
ngendlela ekuzobe kukuhle. So ngisho ukuthi ke siqhubekeni sibambisane sithwalisane ke umsebenzi kaNkulunkulu. I-outreach team ngizocela ukuthi nabo ngizobabona kahle kulela viki engizobuya ngalo ngoba mangiphuma ngizophuthuma. I-outreach team nabafuna ukujoina i-outreach team lapha kuNkulunkulu sibeke strategically and positionally siseduza ne-mall. So ngifisa the evangelism lesa sinayo ngaleza ekhadi. Uyakhumbula sashaya door to door, uyakhumbula sisaye ema-center sifike sifake ipika sivangele silanda abantu. Ngifuna ukuthi ke leyo nto iyoqala phansi kuyolandwa abantu bakaNkulunkulu. Okulandela manje fanele sibe nestress sokuthi Nkosi yami yazi abancane indlu sekugcwele sizabathini abantu, bese siba ke nama service awu2 masekugcwele. Kuzoba khona the morning service bese kuba khona the second service. Ayibonge inkosi uYesu. Haleluya. Mina ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi ke kuzoba njalo ke bafundisi bami. Nani ke kule outreach ngizonicela nizoshintshana ngenye iviki kube khona lo ngoba ngifuna siyithathe very serious. Kufakwe isound lapha, thole isport nje esikahle. Ngizokwenza ama-flyer nginikeze niphathe ama-flyers lesikhathi bashaya ivesi, isikhathi ishaya i-team le bahlabelela kube khona bazalwana bakhipha ama-flyers banikeze abantu. So faka isithombe sami lapha esikhulu babona ikhanda lakaShabalala leli lihle but exactly uye umshengo sibona ngendlebe. Akabonga uJesu. So ngizofaka isithombe sami lapha ngaphandle kulela board. Ningasahluphi lokuthi nithi nje lapha kunesithombe khona nange awuShabalala ulapho ke. Nizobona abantu nala sizongena la siba invite abantu abahlala ngapha next door egameni lenkosi. Kanti ke ku6 to 6 ngibonile indawo ikhona la sizobacela nabo ukuthi ke parking yethu mase igcwele la sizosebenzisa le ngapha egameni lenkosi bese basivulela ke ekseni. Ayibonga inkosi. Nikhona kodwa bazalwane? Ngibona ngathi kule viki elizayo siya lapha emumva eminyango manje. Ngithi niyayibona leyo nto? Anikholwa? Amen. Nakho ngiyacela bazalwane ngokukhulu ukusheshsha sithole izwi lenkosi nikiphe nje imizuzu ewu30 ukuya ku35 bese ngizobe sengiqedile. Ayibonga inkosi. Ngiyacela sithole izwi lenkosi kwincwadi kaHezekiah chapter number 37. Hezekiah 37 safunda from verse number 1 to verse number 10 because of time. Ncwadi kaHezekiah isahluko sika 37 iverse elika 1 ukuya ku verse number 10. Amen. Nethe bakhona baqala ukufika phakathi kwethu bakhona. Siyanamukela emzini omusha. uNkulunkulu anibusise nibuye kule viki elizayo niphinde futhi nibuye nabanye ni-invite abanye egameni lenkosi uJesu. Amen. Praise the Lord. Osifundelayo akekho ke inkosi yami ngibona imessage athi ufaka i-apology. Yabona we ufundela umuntu obuya ngabikho egameni likaJesu kwathi sifuna sishumayele ngapho ukhona khona isekela le isekela mfundi. Funda ke sisa Hezekiah chapter number 37 verse number 1 to verse number 10. Cela bazolana ngiphindlebe egameni lenkosi. uHezekiah 37 verse 1. Isandla sika Jehova sasiphezu kwami. Isandla sika Jehova sasiphezu kwami. Sangikhipha ngomoya kaJehova. Sangikhipha ngomoya kaJehova. Sangibeka phakathi kwesigodi. Sangithatha sangibeka phakathi kwesigodi. Sasigcwele amathambo. Leso sigodi sasigcwele amathambo. Wangidlulisa kuwo ngawazungeza. Jehova wangidlulisa phakathi kwalesigodi esigcwele amathambo, wangidlulisa kulamathambo. Lamathambo ayegcwele isigodi. Beka ayamaningi kakhulu ebisweni
besigodi bheka amathambo ayemaningi kakhulu ebusweni besigodi futhi bheka ayomile kakhulu futhi bheka ayomile kakhulu wayesethi kimi wase yakhuluma uJehova wathi kimi ndodana yomuntu lawa mathambo angaphila na lawa mathambo angaphila na ngathi ngaphendula ngathi Nkosi Jehova Nkosi Jehova wena uyazi mina kangazi wayesethi kimi wayesethi uJehova kimi profeta phezu kwalamathambo uthi kulamathambo nina mathambo omileyo zwanini izwi likaJehova isho kanje inkosi uJehova kulamathambo omileyo ithi bekani ngiyawungenisa kini umoya niphile ngiyawubeka imisipha phezu kwenu ngihlumise inyama phezu kwenu nginimboze ngesikhumba ngininike umoya niphile ngalolo suku niyakwazi ukuthi nginguJehova uNkulunkulu kubeka ngaprofetha njengalokhu uNkulunkulu engiyalile nalapho ngiprofetha kwaba khona umsindo kwaba khona umsindo nokuguquza nobuguquguqu nobuginqiginqi bamathambo amathambo aseyahlangana ithambo lasuka lalikhona leza kwelinye ithambo ngenxa yezwi likaJehova umprofeti kaNkulunkulu alikhuluma phezu kwamathambo kahle sisi kwangathi singake sithi ukuhlala la ukuthi amathambo ayakhona esigodini kodwa ayesabalele isandla sasilapha umlenze wawulapha inhloko yayilapha kodwa immediately eqala umprofeti eprofetha kwaba khona umsindo there was a sound eyaba khona esigodini the sound yathi nayikhuluma yathi kinqi yathi guquguqu ithambo lasuka lapha leza kwelinye nelinye lasuka lapha leza kwelinye ahlangana amathambo namhlanje Liwenberg ngizoprofetha ngithi mathambo hlanganani isikhathi sikaJehova sesifikile awuthinte ababili abathathu uthi makhe siqala a new chapter siqala a new season okwakudala kundlulile sesibheka kusha obengakhulumisani nalo angakhulumisani naye akaqale manje akhulumisane naye abantu hayi bazalwa abaxabana akuphela izimpi manje siyaphambili umsebenzi wenkosi lo obengakhulumisani nomunye akaqale manje owalinyazwa omunye akaye athi phephisa mntane nkosi angenza
singenzanga kahle bese siyaqhuba siyaphambili into ezokwenza ukuthi uNkulunkulu amuve in a mighty way kule ndawo kunabantu abezayo uNkulunkulu abaletha ukuthi laba bakhona kumele bahlangane babe unite ngoba akakwazi uNkulunkulu ukuletha abantu laba bakhona basesenengxaki basesenenkinga akophinde uthi makhe hlangana mathambo hlanganani mathambo elinye ithambo alize kwelinye nelinye lize kwelinye bese siyahlanga umoya oyingcwele uzokwehla Wynberg ibandla lizobhabhadiswa amandla kaNkulunkulu azophinda abuye thina ababili abathathu uthi yehla moya yehla moya. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. The devil is a liar. Usathane befuna ukusihlukanisa, usathane befuna singathandani, usathane befuna sizondane sikhonza uNkulunkulu kodwa sibe singathanda. La iWynberg ngiyathandaza ebazalwa la sibuya khona ngicela sishiye emumva izinto zakhona lana we are starting a new chapter lana siyabuyisana lana siyakhulumisana lana siyathandazisana lana siyakhulekelana lana siyathwalisana ay ithi yehla moya. God is doing a new thing. There is a fresh wine. Kuna wine elisha. uNkulunkulu alahlisele Wynberg. Ngintshalile Friday. Ngathi igama elithi Wynberg ihamba no-wine phaka. There is a wine elisuka emazulwini. That is why the place is called Wynberg or Wynberg. Kusho ukuthi ke indawo yamagilebhisi. Njengoba kwindawo yamagilebhisi amagilebhisi eBhayibhelini arepresenta umoya oyingcwele. Lena yindawo kamoya. Umoya kaNkulunkulu uzokwenza intando yawo phakathi kwale ndawo. Lalelani bazalwa, khona abantu esizobalanda thina kodwa khona abantu abazodonswa umoya longcwele ngoba imangaliso zizokwenzeka kule ndawo. Tshela umakhelwane makhe no beefla, no beefla, no beefla, no beefla. Lana siyathandana, lana siyazwana, lana siyathandazisana, lana siyasizana. La sibuya khona asisalele izinto zale lana siqala phansi bazalwa lana i-Eagle Mountain khani ithatha iposition khani ithatha ishape yayo. The devil is a liar. Bafundisi bami, let us be united. Asiyakeleni izinto zokukhombana, asiyakeleni izinto zokuthi awuthinta ababili abathathu mnikeze umakhelwane ihug uthi makhe I love you with the love of the Lord. Ngiyakuthanda makhe, ngiyakuthanda makhelwane, ngiyakuthanda mntana enkosi. Come on church, come on. Touch 2-3 people and say I love you with the love of Jesus. I love you with the love of the Lord. The devil is a liar. There is a change that is taking place. There is a change that is taking place now. The Holy Spirit is going to take charge of this house. The Holy Spirit
bazalwane umoya oyingcwele uzazenzela kule ndawo. Kunabantu abazophila ngingakafiki mina, ngingakabeki isandla mina, kusadunyiswa la, kusahlatshelelwa la. Umoya oyingcwele uzokwehla asebenze kule ndawo. Moya oyingcwele yehla. Ona mandele bosaya, ana makosa tapaya. Hey, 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 hey. uNkulunkulu samsebenzini, sebenza Thixo, sebenza moya ongcwele, yahlala kule ndawo. Sithandane, sibe united ngoba sibandla likaKristu. Olamakosaya enama yiwalawa yiwalawa zithatheleke omoya ongcwele. Yiwalawa yiwalawa yeah. Hallelujah, hallelujah. Oh, Shadabahosate. Iwalawa, Iwalawa, Sitatele. Yamama. Oh, Tato Botokosia.
izandla kakhulu. He's worthy to be praised. There is no God like him. Him alone is worthy. Him alone is holy. Arise, Jehovah. Arise, mighty one of Israel. May all your enemies be scattered. Arise, King of glory. Arise, King of Salem. You are worthy of all praise. You are worthy of all glory. We worship and adore you, Father. Have your way even today. Take charge and take control. In Jesus' name. Agasumshani Shampelku. Agasumshani Santeku. Shaleni izandla umuntu ngcwele bese sihlala phansi. Usazosebenza uNkulunkulu into esazokwenzeka la. Oh moya ngcwele. Ake nimshayele izandla ngiyabuzwa ubukho bakhe phakathi kwethu. Qedelela mntwana ngicela bazalwane ngiphe nje a few minutes. Ngizobe sengiqedile. Le ndaba ngifuna ukuthi abantu bayibambe kahle. Because mangabe uNkulunkulu ezoqala into entsha. uNkulunkulu uthatha into engekho. uNkulunkulu uthatha into engento enze into. uNkulunkulu nibombuka esikhathini esiningi uNkulunkulu akathatha abantu aba-obvious. uNkulunkulu akasebenzisi abantu aba-obvious. uNkulunkulu usebenzisa abantu ongathi nombheka ukuthi lona ke yini angasitshela yona. If you are that kind of person obukelwa phasi, we are a right candidate for God to be used. Hallelujah. There's something about this scripture. What I love about this, it is because this one is a prophet or a prophetic scripture where uNkulunkulu nakakhuluma ngabaprophet kunomehluko uma ngabe kukhuluma umuntu nje kepha ngabe kukhuluma ungumuntu noma kukhuluma umuntu ongumprofeti. Ukhona ilanguage ebizwa ukuthi it's a prophetic language. A prophetic language ibandla alikafiki kahle ekubambeni izwi lesiprofeto. Now most of the time abazalwane balahlekelwa izibusiso zabo because of not understanding the season. Because uma sekufika isizini yakho uNkulunkulu will speak prophetically upon your life. I'm not here to confuse many people because that's what is happening in our days. Prophecy bayenza ibe so confusing. The prophet will prophesy you instead of to tell a solution usala ne confusion because you don't understand ukuthi kahle kahle lo baba bekathini kimi. I do understand ukuthi a prophetic language iba a language efihlekile ayibonga inkosi. Now kubiza umuntu onomoya kaNkulunkulu ukuze aqonde lokho umoya kaNkulunkulu akusho. So now this is the thing. Lana uNkulunkulu ukhipha umprofeti endlini. Akaqali uNkulunkulu kuyenza lento. Ke ngibuyele emva nje kancane ukhona indoda kaNkulunkulu the evangelist eBhayibhelini. Evangelist Philip wayebambe imvuselelo endaweni. Umoya kaNkulunkulu wehlile abazalwane babhabhadiswa ngomoya. uNkulunkulu wathatha umprofeti noma umvangeli wamkhipha phakathi kwabantu. Wamthatha wayombeka ngasemgwaqweni. Wehlile umoya ongcwele bandla liyabhuqaza libhukuda phakathi kugcobo likaNkulunkulu. uNkulunkulu wathatha umprofeti wamkhipha ibandla lasala libhuqaza ngamanye amagama wakhipha umprofeti ibandla lasala nomoya ongcwele. Makakhipha umprofeti wayombeka ngasemgwaqweni. Nakamile umprofeti ngasemgwaqweni kwaseqhamuka inqola. Inqola kwakuhlela umuntu phezukwayo.
naya inqola iphethe umuntu igama lakhe kuthiwa kwakuyindoda yaseTopiya yayihleli enqolweni lendoda. Uma ngabe ihleze enqolweni lendoda yayiphethe iBhayibhili ifunda iBhayibhili. Amahashi noma yebo ihashi lidonsa inqola. Nayi indoda umthenwa waseTopiya ufunda izwi likaNkulunkulu. Lithi iBhayibhili wayafunda incwadi kaIsaya, incwadi ethi washaywa walinyazwa, kepha kazange asho lutho. Washaywa wathula njengemvu phambi kwabagundi bakhe. That man was reading that portion of scripture. Mangabe kuqhamuka uPhilip wahamba eduze nenqola wasebuza le ndoda ukuthi uyayi-understanda yini lento oyifundayo. Yathi le ndoda ang-understand ubani lo okhulunywa ngayo. uPhilip waseyakhwela enqoleni. Le ndoda besenqoleni umuntu kaNkulunkulu ehamba ngenyawo. Lakashoko lomthenwa ukuthi gibela enqoleni, kodwa uPhilip wakhwela enqoleni wasehlala nalomthenwa wasembuza ukuthi le ndinyana oyifundayo uyayiqonda, uyayi-understanda na? Uthi lona nakaphendula anga-understand ubani lona okukhulunywa ngaye la. Lithi iBhayibhili uPhilip waseyamchazela yehla thatho kancane, wasemchazela wathi ke lo kukhulunywa ngenkosi yami, kukhulunywa ngoJesu Kristu lona kuthiwa washaywa waphenduka imvu phambi kwabagundi bayo. Wayesethi ke uPhilip uJesu lona ethwele isiphambano, eshaywa uJesu isiphambano sisemahlombe, ekhahlelwa uJesu, ekhafulelwa uJesu, washaywa. Lithi iBhayibhili wathula njengemvu phambi kwabagundi bakhe. Thina esakhulela emakhaya siqonda kahle lento, ngoba kufika isikhathi la izimvu zibanjwa khona. Njengoba kubusika izimvu azigundwa manje ngoba kunamakhasi, ziyayekelwa zikhule noboya, kodwa makungena ihlobo ziyabanjwa izimvu, ibekwe phansi banjwe inyawo, kungena isikero besiyagundwa. Lesikhathi gundwa kulahlwa uboya ebu-accumulate ebusika obokade buyimbozi ukuthi inganethwa noma ingatholi amakhaza ngoba kusebusika. Makuqala ihlobo iyakhululiswa ijazi lasebusika bese igqokiswa ijazi lasehlobo. Now prophetically lento isho ukuthi there are seasons. When season changes, there are things uNkulunkulu kule season esingena kuyo, kunezinto, kunejazi okumele siligqoke elale season. Izothi nayidlula le season aphinde uNkulunkulu asigqokise a new garment. Olamasutha kukhona abantu phakathi kwethu la bagqoke ingubo yosizi. Kunabantu phakathi kwethu la who are wearing a garment of shame. When uSatan ukuthele ngehlazo, you are being shamed by the devil. When ugqoke ingubo yenyembezi, kodwa I'm here to declare a new season upon your life. God is gonna wipe away every tears ozikhalayo manje. Njengamanje uyalila, uyakhala, ukhala, inyembezi ziyehla, inyembezi zomhlumu, kodwa soon and very soon God is gonna introduce a new season upon Mando Saye. Ela baba saya. Abakubheka manje bakuhleke bathi asimtholile, basheshe bahleka abathakathi bayitshela ukuthi bakubambile. Kanti umuntu ohamba noNkulunkulu akabambeki, uphunyuka bamphethe, nabambamba ngapha uyaphunyuka ngapha, avele ngapha, bamvale ngapha, aphunyuke ngapha, aqhamuke ngapha, bavale ngapha, ashintshe uNkulunkulu avule ngapha. Lalela ngizomemeze, bazokuvala ngapha, uNkulunkulu uyovula ngale, baphinde bakuvale ngale, uThixo uyovula lapha. Awuthinta ababili abathathu uthi the season is changing.
We were wearing a garment. Jila makosaya. Besigqoka ingubo yenyembezi sihlekwa ngezinto ezisehle. Kodwa nangu uThixo uthi lalela, I'm about to change your garment. I'm about to change the garment of shame. I'm about to change the garment of shame. I'm about to put a new garment, a garment of praise, a garment of say, He did it. A garment that will say, God did it. A garment of praise is coming. You shall give God a praise. You shall give God a glory for what God is about to do. Autinda babili uthi wami, mama wami, baba wami, ungabusakhala, uNkulunkulu udala okusha manje. Abe bahleka, basheshe bahleka. Janibakhelwane basheshe bahleka, abahlekayo, kanti uNkulunkulu udala okusha. Jana Jesu vula, basheshe uthi ohlabelelayo, basheshe bahleka, kanti inkosi ngizwile. Abanye abantu abanayo itiming yokuhleka, kunabantu abahleka kanti you are one step away to your miracle. Somebody will laugh you today. Tomorrow you are entering a new season. Bayathanda abanye abantu uhleka kanti bahleka umuntu oku-5'2" noNkulunkulu. Lalela mntana sekhaya, ungabe usahlehla, ungabe usabuyela emumva. This is a season. This is a season. This is a season. Wakibela uPhilip wahlala enqoleni wathi uPhilip uyayi-understanda yini lento oyifundayo? Wathi lona angi-understand. Ubani lona okhulunywa ngaye? Wasiyamchazela uPhilip, akhuluma nale ndoda yahamba inqola, kwasukuba khona indawo enamanzi amaningi. Wayesethi-ke lo mthelwa uthe wena abakholwayo bayabhabhadiswa egameni likaJesu. Waseyabuza lo mthelwa wathi nanka amanzi amaningi nje, kungani ngingabhabhadiswa? Wathi uPhilip uyakholwa na? Wathi umthena ngiyakholwa. Behle enqolweni, hayi Nkosi yami, behla bashiya inqola, behlele emfuleni. Bazalwana, kunezinto ezizobiza ukuthi uhlukane nento oyikhonzile. Kunezinto zikaNkulunkulu ezizothi shiya into obambezele kuyo, into oyikhonzile. Nanka amanzi sibhabhadiswe. Wehla uPhilip, wehla umthenwa. Wathi umthenwa nawo amanzi Philip, kungani ngingabhabhadiswa? Behla bangena emfuleni. uPhilip wayesembhabhadiswa, nangu umthenwa wambhabhadisa egameni likaJesu waseNazaretha. Mayeqetha ubhabhadiswa wenyamalala uPhilip. Moya kaNkulunkulu wathatha uPhilip wathi uyabheka umthenwa, uphi lo muntu kaNkulunkulu? Akasekho. That is why mawunomprofethi, bambezela kumuntu kaThixo, bambezela kumuntu owaziyo ukuthi uphethe into zakho. Don't let a man of God ophethe izinto zakho aphunyuke phambi kwakho, ngoba kwalahleka izinto, kwalahleka umuntu kaThixo. Everyone commando, everybody okhona la, umuntu kaNkulunkulu uphethe into zakho. Banyamalala uPhilip wathi abheka umthelwa, akasekho. Wathi lo muntu uyephi lo? Waphindela enqolweni yakhe. Uma yephindela enqolweni umthenwa wathatha iBhayibheli. Isimanga kulokho nakafunda iBhayibheli, kwangathi uPhilip usekhona, kwangathi uPhilip uyamchazela. Wayibuza ukuthi ngoba akekho uPhilip la, kanti izwi ngaleso sikhathi selichazwa umoya oyingcwele, sekamukele wabhabhadiswa wathola amandla. My prayer, may God baptize the church one more time.
May God baptize us by the Spirit one more time. Bazalwane, the love that we used to have for God, the love that we used to have for Jesus. That's why the Bible, where is your first love? Where is your first love? Kunabantu babehlanya beqeda ukusindiswa wawungafuni lutho wena, wawuthandaza wena, wawufasta wena, wawufundisi wena, wawuhlanganyela wena. La yapha uthando laqa. Let us go back to the first love of Jesus. Let us love God one more time. Let us depend on God in everything. Sithi Nkosi akekho esithembele kuye kepha sithembele kuwe. If you believe, say neighbor, first love, first love, first love. And neighbor, first love. Uthando laqala bahamba bazalwane bashiya uthando laqala. Kodwa la iwenphe ngibona uNkulunkulu ethululela umoya wakhe. Ibandla liyabuya, ibandla liyathandana, ibandla liyakhuleka. Azavelelwa amadimo, base bavelelwa amathaka. Akwathi fire, fire, fire. I go show myself and do the fire, fire, fire. Was a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fire! Fire! My time is up. My time is up. My time is up. I don't want to leave people with question marks. Ngikhuluma ngesandla sikaNkulunkulu. uPhilip wathathwa isandla sikaNkulunkulu. There is a hand of God. Kukhona isandla sikaNkulunkulu athi umzalwane masathandazile wafika kuma levels. Zithi level number 1 eqale abanye bahambe. La ku level number 1 sonke siyayibamba. Ku level number 1 sihlangene nezangoma zikhona nezinyanga nabathakathi konke kukhona ku level number 1. Kodwa masekushintsha ama level sithi level number 2 bonke abamamukelayo baphiwa amandla ukuthi babizwe ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Level number 2 khona basalayo. Level number 2 yilabo abaphiwa amandla ba operate kule level. Level number 3 level number 3 kushatapa. Level number 3 kushintsha atmosphere, kushintsha izinto uthuwedwa uthandaze uzwe ngathi nibaningi endlini kanti wedwa mukhusaya ngoba usuwathandaza wedwa kodwa usukuthandaza nomoya oyingcwele. Kodwa before ufika ku level number 3 kukhona izimpo okumele uzilwe ngoba kunamagate emkhathini ukuze uthole ibreakthrough. Kodwa ngakhuluma namhlanje la kunamagate emkhathini, kunamasango emkhathini avaliwe uSathane. Kunamasango ukuthi before ungena kwizulu lesithathu kumele udefeat the gates of hell. There is a gate that is called the gates of hell. Kunamasango esihogo yila uJesu akhuluma ngawo kuPetro athi Petro, upon this rock I will build my church. I will build my church upon this rock. The gates of hell shall not prevail. Can I preach? I went back now. Can I preach in this place now? Ngashumayela indakule ndawo. Ngamshumayela uJesu nala. Ngayishumayela yini inkosi yami la. Ngamshumayela lo owangifela mina, owashaywa, wadatshulwa, eshayelwa mina. Ngashumayela yini leli vangeli obabomkhulu bami abalishumayela. Ngashumayela yini lo Jesu wayishumayela ubaba uNgidi, washunyela ubaba uBhemu, washunyela ubaba uQhiliza. Hey, kusanguye lo waJesu wababa uBhemu, umfoka Ngcolosi,
kusenguye loya Jesu kababa uJob uqinisa indoda yayithi mayingena ngemoto elokishini idrive imoto yayo ingena elokishini etradweni kudlula nje imoto akakehli amadimoni phakathi ezindlini bayarola abantu kuklewula amadimoni kanti uyandlula nje baba uJob qinisa akangenanga nakungena uyandlula nje the way he was so anointed makandlula ngestrata amadimoni ayamanifesta endlini bamangala endlini kwenzenja nakho umuntu usekhipha izindaba ngiloya ubani ithakatha ubani amadoda ayegcotshwe uNkulunkulu ngisayimisele ukushumayela ivangeli lingaxutshanisiwe njengoba linjalo ake ningisize ngento eyodwa ake ningikhulekele bazalwa ngisayimisele South Africa ukuma njengendoda kaThixo ngimshumayela uYesu engaxutshaniswanga engamixwanga ngisayimisele ukushumayela ivangeli likaJesu elingaphathi izinto ivangeli likaJesu elinganikeza abantu izinto kodwa lihamba ngamandla kamoya oyingcwele ngisayimisele ukushumayela ngalo Jesu baba thinta ababili abathathu uthi lisaphila levangeli isaphila lento isaphila lento isaphila lento njalo makhelwane la uyibaphekho ungabusayeka bona mama ngikhuluma ngabantu mina abahamba noNkulunkulu ngikhuluma nabantu mina ngabantu abashumayela ivangeli banganikeza abantu izinto kodwa bashumayela uKristu yena eshaywa yena ebethelwa yena efa yena evuka ngosuku lwesithathu. He is the same yesterday, he is the same today, he is the unchanging God. Ngikhuluma ngamandla mina ngikhuluma ngamandla kaMoya oNgcwele kaMoya oNgcwele khuluma ngamandla kaThixo khuluma ngomuntu wesifazane kukhona umama wale ko-America kuthiwa uCatherine Kuhlman ngikhuluma ngowesifazane wayegcotshwa amazulu that woman of God bayahamba nama-bodyguard nama-ushers la yakhona simple hotel aya nje ehotel make wafika nje uCatherine Kuhlman ehotel angakatholi seat asabheka asafuna indawo abayohlala kuyo asahamba nje uCatherine Kuhlman abantu abaphethe amakhofi kuqaqazela amakomiti liwikomiti ehotel kuphahlazeka izinto kungena umuntu ogcotshiwe kaNkulunkulu kungena owesifazane ohamba namazulu hamba uCatherine Kuhlman abingelela abantu abanye bayamazi bathi Catherine Kuhlman abingelela abantu nakaphakamisa isandla wabekambingelela ashayeke phansi amadimoni amanife khuluma mina ngomoya oyingcwele engawubona kumadoda kaNkulunkulu obaba uJob uqinisa obaba uNgithi obaba uGumbi obaba uMaswanga obaba uthi eyiralhule khuluma ngendoda kaThixo eyayigcotshwa ngedla. He is the same yesterday, same today, same tomorrow. Jalo makhelwane is the unchanging God. Jalo makhelwane usazobona imangalisa wenbhek. Kwangathi singaqala i-miracle service la kwangathi lana ngaboloyithathu la engathi singavula iqhibi laseBethesda bafundisi kwangathi iqhibi laseBethesda kumele livulwe futhi ngoba bayagula abantu bayafa abantu banikezwa izinto abantu kwangathi singavula iqhibi laseBethesda ngama-Wednesdays amandla kaNkulunkulu asebenze baphila abantu bazophila.
Olaphaya. Laphaya. Sofika thina. Olaphaya naye. Olaphaya na. Akanimshayela izandla. I can feel the change in the atmosphere now. There is a change in the atmosphere. Something is happening. Kushapa. Kunesigodlo esibusa kule ndawo. Kuhlangana ne-Alexander. Ngiyazwa ukuthi ngiyasihlukumeza manje. Ngiyazwa ukuthi ziyahlukumezeka izigodlo. Ngizwa imibuzo ethi ungene kanjani uShabalala? Uyithole kanjani le ndawo? Ningabuza uShabalala, buzana uNkulunkulu ohamba noShabalala. Anginawo amandla mina, kepha lo ngaphakathi kimi mkhulu kunalo sezweni. Umoya. Angifuna ukushiya abantu nombuzo bathe ibeke nemessage bekeza nayo man. Hey bekeza nayo uShabalala wayeka wasuke wakhuluma ngabo Philip kanti kusese message. Kuseyiyo mntana sekhaya. Listen to this. Umoya uthi umprofeti wezekhaya. Umoya kaNkulunkulu. Uthi isandla sikaNkulunkulu sasiphezu kwami. uNkulunkulu wangithatha ngomoya. Kube isikhathi besikhona sichaze lento yokuthathwa ngomoya, ngoba ibandla alikafiki la khona uNkulunkulu alithatha ngesandla ngomoya wakhe alibeke to a certain level. Bazalwane bagcwele bazalwane la emkhulekweni nala ikhonzeni uNkulunkulu kunama levels esifika kuwo. Sometimes awuyiplani lento, uyuthi uyahlabelela ngenye imini, uthi uyadumisa ngenye imini, uzithole nawe ungasazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani la. Kanti ngaleso sikhathi usuthathiwe wabekwa kwi-level. Sometimes uNkulunkulu ukasitastisa the heavens. I once tasted heaven. Ngake ngatasta izulu ngisemkhulekweni 14 days of prayer and fasting. I tasted heaven. Ukuthi kuba njani ukuba sezulwini. I pray without eating, without drinking. Mina ngangingazi ukuthi umuntu akumelanga angaphuzi amanzi. Kudlula kuthiwa umuntu angaba 3 days angahlala angawaphuza amanzi, but on the 4th day, 5th day umuntu kumele aphuze amanzi. Now mina ngangingazi. Now science bathi, biology bathi odokotela, a body cannot survive for 3 days. Okay, but for 3 days a body can survive without water. That's what the biology says. About doctor lab. But a body can survive for 3 days without water. But on the 4th day, 5th day, a man cannot survive without water. Kutiwa about 99.9% of the parts in your body, they work with water. So now when you deprive or when you abstain from drinking water, you can imagine with how many cells, how many parts of your body that you are affecting. Mina without knowledge ngingazi. Siyakhuluma nje enkonzweni. Tshela insizwa ngangithandaza nazo. Senze hospital ministry lapha eKatlehong.
ngithi mina ke ngizothatha u14 days dry fasting but abajita 14 days ngithi mina yangiseso proud before ngibe umfundisi but 14 ngithi mina 14 days ngaqala kuyiMonday this Sunday ngibuye enkonzweni ngalelo la ngangikhulekela ukuthi inkosi kusasa ngiqala ifasting ngicela ube nawo bangibuza brother usho ngathi sho but kodwa hey my brother i14 days iningi kakhulu uyambona umuntu onentshisakalo a person who has a zeal ngezinto zikaNkulunkulu I had a zeal but somehow I was lacking knowledge ngathi mina ngiyawuthatha mina angithatha insizwa ekseni yangidriver kunendawo ele icamp uma uya ngakubolinezia side ngiyozila ukudla lapho ngafika yangibeka lensizwa sabala ukuthi 14 days uphela nini ngathi mina ungilandeke ngosuku luka 15 yimi lo day number 1 on Monday ngangena kwi-fasting akhuleka Monday ngisimisele ukukhuleka Monday ngizwa amandla kakhulu Tuesday nakhuleka uNkulunkulu that day ngaqala manje ngezwa ngoba uSathane wayeseyibonile ukuthi lento ngizoyenza ngempela 4th day 5th day day number 5 a strange thing happens to me I felt a presence yomuntu erumini engankulu up until I check and put on the lights there's no one in this house day number 6 day number 7 it was Sunday angapazalwana angidlanga kudla angiphuzanga amanzi ngifuna amandla kaNkulunkulu ngifuna ukuthi mangibuyela esibhedlela ngiyokhulekela abantu laba abagulayo ngenze hospital ministry ngifuna ukuthi nangifika ngibeke izandla kwenzeke imangaliso ngoba ngangimkholwa uNkulunkulu ukuthi I'm not just serving a God but I'm serving an extraordinary God I had this thing in my mind day number 8 ekamadolo qala manje ulimi the pace sebengikhuleka ngayo the tongues bengizikhuluma within a second ngangikhuluma amagama ayi58 ribaba so within a second yaphela yonke leyo nto laqala manje ulimi laba slowly mangikhuleka manje ulimi ligcwala amathe ngikhafula irababa ngiyaqhubeka nabo rababa ngisabenze ngaleya pace bengenza ngayo sekuba slowly nyana lana ngithi ngakakhule ngisho 5 minutes lana kube dry ngathi kungena umoya womise la ngathi kodwa ngiyeke day number 9 day number 10 zathi nazithi day number 11 on that day in the morning when I woke up ebusuku ngithi ngibamba nama prayer asebusuku that's where I was attacked I want to close I got attacked ebusuku but because I was on prayer and fasting ngayi ignore leyo nto kanti isitha siyahlasela day number 11 when I woke up in the morning ngathi nangivuka wangasalaleki embedeni ngangilala kwi-floor day number 11 uma ngivuka ekseni ngaphakama ngathi nangisakhuphuka kwathi vili ngaya kulukudu ngawa ngathi nangiwa ngaba black out ngahamba ngamadolo ngiyafuna manje ngifuna ubonda ngoba njoba ngiwile nje angazi noma ubonda lungapha noma ngaloku ngithinta ngiphulaza ngathi ngaluzwa ubonda ngakhuphuka amehlo asemnyama angibone emehlweni ngakhuphuka ngobonda ngahamba angazi noma itoilet ingapha noma itoilet ingapha kodwa nje ngahamba ngenqondo ngahamba uma ngithi ngiyathinta ngifike ngishayisa ubondo olungaphambili njengoba nje ngiyaso ngishayiselo labonda uma ngishayisa lo bonda ngiyaphulaza ngithi uma ngithi ngiyezwa ukuthi ifastela sengiyafuna ngenqondo ukuthi okay konje ifastela la lingakuphi ngibuke bese ngihamba ngale fastela ngihamba ngobonda nangithi ngiyathinta kanti la ubonda liyaphela ikhona leli then la kule khona kune toilet mina ngibeka isandla mangibeka isandla ngoba ngizothinta nje ngithi mangifika la ngithi
awusekho ubonda. Ngikutshela ngento eyake yenzeka. Angikhulumi ngestory ngasizwa sixoxa ngomunye umuntu, ukhuluma ngento enzeka kimi personal. Ngiyiwe futhi ngiyifuba phansi. Ngikhase ngihambe ngamadolo. Manje ngibathe amehlo a black out, angiboni lutho. Ngiyibuza ukuthi kwenzakalani. Ngikhase nangithi ngizwa ngiyashayisa. Nangithi lento engiyishayisa nangithi ngiyayifila isicapha lesi. But manje inkinga angazi ukuthi imuphi lo mnyango. Kodwa ngiqhube ngiwubambe, ngiwuthi ngizwe ukuthi umnyango, ngihambe, ngime. Bese ngithi Nkosi, ngicela nje into eyodwa, ukuthi amehlo ami abone. Kwathula, angizange ngabona. Ngaqhubeka, ngakhasa ngamadolo. Ngathi nangithi ngiyathinta ngathinta into. Uma ngithi ngiyathinta ibhathu logezelwa. Ngathi okay. La kule bath le ikhona impompi. Ngathinta ngathi ngiyayifuna, mangithinta ngapha iyashelela ngapha. Ngahamba ngayo futhi ngabuyela ngapha. Uma ngifike egcineni ngathinta ngazothi ngisekugcineni manje. Sengiyathinta ukuthi umpompi ifanele ukuthi nangithi ngathinta ipipe nangithi na umpompi. Ngafuna ngezwa ihendlela yempompi. Ngabe sengiyayithinta ngayibamba. Ngavula amanzi. Ngezwa ukuthi qhwa amanzi. Ngingawaboni ngokukholwa nje, ngakhongozela athinta esandleni. Amandla wasekonguqinga amadolo. Ngaphuza. Ngathi nangiphuza net mangigwinya ngithi kwasika la. Kwathi nje kwathi ngabamba la. Ngakhala kuNkulunkulu. Ngathi Nkosi, lana ngize kuwe. Ngizofuna wena. Laba khona izwi elikhulumayo kancane. Lathi phuza amanzi ashisayo. Ngoba umphimbo wakho usudry. Uhlala isikhathi eside ungenawo amanzi emzimbeni. Ngathandaza ngoba ngangenza icovenant noNkulunkulu. Ngathi Nkosi, ngiyacela namhlanje ukuphula icovenant ngoba ngiyezwa ukuthi ngiyafa. Ngathi ngiyacela Nkosi, ngipha amandla. Ngavulela umpompi lo wesibili. Ngavala loya. Aphuma amanzi. Athi nawaphuma amanzi ngathi ngiyathinta ngesandla ngasha. Kanti sengivulela amanzi ashisayo. Manje inkinga angibone emehlweni. Amanzi ashisayo nabandayo ngizowahlanganisa kanjani? Kumele ngithole ikhaphu. Ngivulela ashisayo, ngivulele abandayo bese ngiyapholisa abe lukewarm bese ngiyaphuza. Ngizokwenza njani? Ngimcela uNkulunkulu uthule kuthi tu. Ngingedwa endlini. Ukube umnyango lo ophumela ngaphandle ngangikwazi ukufika kuwo, ngangizothi go until abantu bezwe ukuthi khona into enzakalayo. Kwala ngikhona angazi ukuthi mangiphuma ngophuma ngephi. Ngabambezela kuBhathu kuqanga amadolo. I prayed. Kwangenzeka lutho. Ngafuna ngathi uma ngithi ngathinta isidi leyase toilet. Ngazama ngako konke umzimba leso sikhathi uyaqhaqhazela abasalwa. Ngafuna ngaphulaza ngezwe ukuthi nayi isidi. Ngavala isivalo lesi. Ngahlala phezulu. Ngabheka phansi. Ngathandaza ngaphakathi ngakaphimiseli. The more I pray, ngezwa ngigaina istrength. Ushamakho sathali baba. uNkulunkulu khona. Ushamaya dabasi. Mina abantwana basekhaya uNkulunkulu kweyami impilo ngimbonile. Mina ngikhuluma ingane kwami. Ngikhuluma ngalo uNkulunkulu wobaba uBhengu. Ngahlala phezulu kwesithi ngathandaza. Ngiyayizwa moment time yamandla ayabuya amandla. Ngathi ngithi ngiyezwa ngazizwa sengithi rabosaya. Indelebosa. Hey, yabona bongabe usakhula
fasting masoyibambe kahle lezilimi enikhuleka ngazo ezifast ziyaphela. Ispeech sakho siba slowly because ulimi alikwazi kuba active because lu dry. Ushabako sa ngathi mando shabaye karandi bobosaya, and then automatically ngezwa amandla ngene esandleni. Amandla mangene esandleni ngazizwa izandla zami ziphakama. Ngathi unaka izandla ngiyakhona ukuyiphakamisa. Saqhaqhazela izandla zaveveza nasemoyeni narababosaya. Ikadamasatoya rokadababasya laba mondo shabeke debosaya ukabababosaya ukababa ngihleli phezu kwesithi yelo ngihleli izandla zami ziphansi. Izandla inyawo lezi zazenza so, izinyawo lezi zazenza so zingahlali phansi. Lidabababosha ikatatatatatatatata ngezwa umoya wadlula enyaweni zami kwathi umoya ubandayo. Makundlula lo moya obandayo kwangathi izwi lami liyaphakama. Bababosha babababa amandla yangena kwasekuza umoya oshisayo. Kwathi nasengidlula lo shisayo umoya aqina amadolo lathula lolu nyawo langabelisa kwakhe usala lela kwa left. Lela ka left lokuqhaqhazelile nje lokuqhaqhazelile izandla zona sase lothe kusuka lathula lo nyawo kwangathi khona umuntu olithulisayo kanti akunamuntu olithulisayo. Kwathula inyawo zaphakama izandla lokuzenza nje. Ngithena ngisuka lapha ngathi khitha babakhusakaya ndokharima mando ngathatha one step khithapha angiboni kodwa amandla sengiyawezwa. Kwi step number 2 nangithi khuthabara amehlo athi dwa avuleka amehlo ngathi Nkosi ngiyabonga kuvuleka amehlo kodwa ngiweak. Ngahamba ngaya efasteleni kukhona i-toothbrush kukhona ikomitshi lehlala lapha kule bench le ku window bench. Ngathatha ikomitshi ngabuya la kule zinki ngafika ngavulela amanzi ashisayo aba uhafu ngavulela amanzi abandayo ngawamixa aba lukewarm. Ngabambezela ngaqala ngaphuza ngathi nangiphuza amanzi awarm ngezwe ukuthi wona ayahla awalimazi kakhulu. Ngawaphuza kwaba ngathi ngibange kanti amanzi nawafika eswini esingenalutho asika amanzi ngasikwa isisu sangijuqa isisu ngaguqa ngamadolo ngathi kuNkulunkulu after 5 minutes ngisikwa eswini ngavuma kuNkulunkulu ngathi Nkosi mangabuya ngithatha namhlanje ngicela Nkosi izono zami konke engikwenzile ungixolele baba ngingene esulwini. Ngase ngibona ukuthi ngiyafa ngase ngiyavuma kuNkulunkulu ngiguqe ngamadolo umzimba wami osheka kanti ngaleso sikhathi kunento bengiyamukela khuthaphasaya inama bababosha ikhadelelekusa. Abazalwane angazi ukuthi ngalala nini nathi ngiyaphaphama sekusebusuku ngathi ngithi iwindow hayibo kumnyama ngathi hayi mhlambe ngisese blind ngavula umnyango kumnyama. Waku pitch black on that night. Ngathi nangibuka ngaphandle la kunezihlahla ngakhona inwele zami zathi wayesethi umoya ngcwele vala umnyango uthandaza. Ngabuyela emuva ngavala umnyango ngathi baba ngipha amandla okugcina. Kanti ngalelo langa uday number 11 usuku lamadimoni ngoba abantu fanele bazazi lezinto. Kuneyinsuku amadimoni anga operate ngazo ngoba lezo insuku zirepresent uNkulunkulu. Nkosi amngelina ngizofundisa ngeinamba. Amadimoni they've got specific numbers and specific dates to operate. Numbers fana nabo 11, numbers fana nabo 13, inumbers inamba leza amadimoni operate ngazo lezo. Hallelujah. Ngalala I'm about to close. Ngaphapha ma ekseni ngathandaza ngoba khona into ethi ngimiphuma uyokhuleka ezihlahleni ngathi kodwa ngizophuma lapha kule ndawo kuneshapheli ishapheli ile bese kuba khona izihlahla bese kuba khona ipark. Into ithi kimi hamba ukhuleka ezihlahleni mina ngangaya ezihlahleni ngaya kuyipark ngafike ngahlala kuyibench elikhona lapha ngaqala ngathandaza lathi izuthe ezihlahleni. Ngathi ngithi ngiyaphakama angazi ngakhritshwa ngawa kulukudu
day number 12. Qhaqhazela umzimbizane, inyawo zibophekile, so angikwazi ukususa lo nyawo kulolu. Kwangathi nje kubophekile kuthe. Yeba bazalwana ngikhuluma istory. Yeba ngcwele ngisebukhoneni bukaNkulunkulu, I won't lie to you. Lento engiyikhulumayo into eyenzeka. That is day number 12. Ngathi Nkosi yini ofuna ngiyenze? Wathi okhulumayo konke engushoyo ubokwenza uthathe serious. Ngaxolisa once again uNkulunkulu ngathi baba ngicela into etheleyo. Ufuna ngenze lathi izwe hamba uyokhuleka ngaphansi kwezihlahla. Ngaya ezihlahla. Yayingekho lento. Ngapha kanca uyabona ukusuka la ukuya lapha kule heater hey kwakubuzukuzu because la amalunga omzimba amadolo ama-ankle kwakubuhlungu phela ngendlela emangalisayo. Ukuyofika lapha ngathatha angazi u10 minutes wonke uwalk ukuya lapha. Ngafika phansi kwezihlahla. Ngathi nangifika kwafika into yathi shu kwaba mnyama. Kusemini kwaba mnyama ezihlahleni gaqa. Shada bakosa idala baba bosa mandeke bosi kaba zokora basaya. Ngiyathandaza hey bangcwele animazi uNkulunkulu ne. Uma ngisathandaza ngizwa amandla yaphela ngihlale phansi. Uma ngihleli phansi ngiyathandaza. Angazi yini ethi phakamisa ikhanda esihlahleni. Mfundisi umgagama ngiphakamisa ikhanda ngithi na inyoka emnyama ilele phezulu kwegatsha ikhanda lithe. Kathi mina raba sota rabaya ngifuna ukubaleka. Rathaba ukuphakama akuphakameki. Rathaba ngibukile. The more ngithandaza lenyoka ngathi iphelelwa amandla. Kube khona into ethi izowela phezulu kwakho baleka. Bazalwane ngangihamba kanje ngirola. Ngingakhona ukuma sekuhlangene novalo lokubona inyoka. Ngathi nje mangiqeda kurola yabithi daqa phansi. Ngathi Nkosi ingezi kimi. Yathi nayiwa yaphenduka inyoka yarola inyoka yarola inyoka ngabaleka. Ngezwe ngabantu ngosuku luka 15 sengihamba. Bathi abantu hey uma uqeda ukusuka ezihlahleni sithola inyoka emnyama enkulu ifile. Ngababuza ngathi ifile le nyoka bathi ifile le nyoka. Asivaleni uthi umoya ongcwele abantu abaningi bebaya kuleya ndawo bayothandaza bebangaphenduleki because kukhona umuntu owafaka the spirit of the serpent. Bebathi nabaqala bathi bathandaza lenyoka ibathandile ibamba imkhuleko. Nami ifa ngoba ngikuday number 12. Ukube nami ngangathathanga le fasting nami kwangeke izinto zenze ngaphikelela ngenkani. Day number 14 waba yimi ekseni. Funa ifoni yami ngathi umfana wemoto baba ngicela uzongilanda mfowethu. Wathi hey uthe mos day number 15 ngiloko ngiyabala. Ngathi indoda angisenamandla mfowethu ngicela uzongilanda. Wathi okay ngiyeza. Day 14 ngitheni mina day 15 angithi bengicabanga phela ngiya ngokuthi mina ngizovela nje ngibuye lapho sengigcwele amandla. Kanti mawuzo receive izinto zikaNkuluNkulu istrength sakho amandla akho i-energy yakho iyaphela bese kungena umoya ogcwele kuwe. Njalo yokugcina yafika imoto ngathi baba ayangisafuni lutho ngicela ungithathele zonke into zami. Yabiqoqa indoda uqoqa umfana. Wathi eshabala uright ngithi mina ngi-right. Wathi mfowethu hey uphelile leso sikhathi mina ngiyibona. Wathi indoda uphelile uyagula. Ebazalwane ngangiphelile. Buya la come here. Ingane zamanje lo mntwana lo buya la exactly buya la mntana buya
buya lapha ebikhela, ungasabi ngizomfundisa okubizayo. Niyambona ungakanani? Ngaphuma lapha mina ngingaka. Ibhloko mina ngaphuma lapha sengilibambe kanje. Ngiphelile. Wasaba lo mfana wathi indoda singayi ekliniki ke bathi ngathi hayi ngiright. God bless you. Silenda samakhathalogo sishayeleni izandla. Ayizwa ngishifta. Hawu konje Nkosi yami ngiyajika we. Day number 14 wangidrive umfana wayongibeka erumini engangilitholelwe omama bomkhuleko emqashweni. Umama uyabona imoto mayima ngaphandle ngiyehla kanti umama uhleli edining, idining ingapha kune ifastela elikhulu elibuka ngasemgwaqweni. Umama uyangibona ngiphuma emotweni ngibamba ibhloko, umama walapha emqashweni. Ngathi ngena ngepassage ngiyovelela ngapha kwabe ngihlakameza umama. Wathi mntanami kwenze njani? Hayibo shabalala kwenze njani? Ngathi hayi mama ku right. Ngibamba ibhloko ngapha. Wathi uyindaba uyakhula? Ngathi lutho mama ngiphilile. Wathi ayingeke ngena ngapha endlini. Ngena ngapha endlini ngathi mama ngisacela ukungena ekamelweni lamqala. Wakhala umama wayeyisayoni, mama lo muzi angiqasha khona. Wakhala mi inyembezi. Wathi ithi ngivula ngathi mama ngicela ukhiya. Wanginika ukhiya. Uma ngithatha ukhiya abazalwane, uma ngifaka ukhiya kunzima ke ngathi yena ngifaka ukhiya wathi tha kwashaya umlilo. Ngathi mina hayibo ngawulahla phansi, ngawulanda ngawuthatha. Yathi le ndoda hey kwenze njani? Ngathi yangazi. Ngathi ngiyazama kwesibili kwathi tha umlilo. Ayi ngathi indoda ngicela ungivule. Yena nakabamba ukhiya vula, ngiyavuleka umlilo awushaye. Kimi enhlizweni ngasiconvince ngokuthi kusho ukuthi ngutholile umlilo. Ngwatholile amandla kaNkulunkulu. Sengizwa late sebangitshela bathi hayi umzimba ubungasana zinki. Kodwa mina mfundisi ngayikholwa into yokuthi mina ngithola umlilo. Mina ngayikholwa into yokuthi ngithola umlilo. Mina lesikhathi ukuthi cha enhlizweni ngithi ngibuye nawo lamandla. Kanti umzimba awusanamanzi. Kodwa uNkulunkulu wabona ukholo enganginalo. Ngahlala wathi mama ngikwenzele isuphu ngathi mama please angenzele into esalt. Ngaphuza isuphu lo mama wangenzela ngalala. Day number 3 ngezwe umzimba wami uyabuya kancane. Number 4, number 5, number 6 Saturday. Zafika insizwa zizongcheck. Bathi hey brother uhambe kanjani nabafika bangithola ngiso. Bathi bathuka bonke bathi hey brother hey sharps right besaba ngisho ukungibuka ngimanga namadoda angishalazelela kanti ngigcwele inkazimulo kaThixo. Bathi sharps right ngathi bafethu ngiright nangibabamba ngibathi omunye bakothi ubrother Shon lapha eKatlehong ngegardens Tabet lo brother kuthiwa uShon sasikhonza naye kwa apostle uNyikiza. Ngathi nangimbamba ngithi ngimbulisa uShon iyaqala into yasemazulwini kwaba khona iconnection. Wathi khapha saya ngambamba yithi laba saya kulukudu sayowa. Kanti umuntu uthola ideliverance ngihamba naye. Day number 6 Saturday ekseni safunda izwe safundiswa 12 o'clock kuyangena esibhedlela 12 to 3 lapha eKatlehong saya bazalwa. Sangena Natal Hospital, Natal Spirit Hospital. Sacela igumbi esaziyo umsibi ukuthi kuyaziwa kubhaliwe ugumbi noma uward number 13 akekho ongena lapha aphuma phila. Sangena man siyinsizwa sihamba noJesu sacela kumetro wasibuka nje lo yamama ngoba abantu basema ekhundleni bakuthatha phansi bakuthi wathi niyathandazela ukusho lesibuka nje uniyathandazela nina sathi yebo sathoba ngoba umuntu kaNkulunkulu uyathoba wehlele enzansi kodwa wena ubuwazi ukuthi into engizoyenza la wasinika sathi sicela uward number 13 wahlafuna ichapis lo mama ke
ufuna ward number 13. Okay, hayi hamba ward number, safika ward number 13, safika emnyango, sathi sangena, masingena wathi unesi, hello, singanisiza bo abuti kalithusa rara awusike visiting hours khona le batho re batlang go ba rapela re khopetse ko metro. Wathi o itseng metro? Sathi metro no itse re ka kena. Athi ha kenang le ba bona wa ba phambana nathi unesi awusafika. Insizwe esihamba noJesu saqala kumbhedo ngasemnyango baba ngika sosafika sanibonani bazalwane sanibingelela nonke egameni likaJesu zavuma ezinye ayivumi phamisa nje izandla sathi bazalwane mina ngubrother Mthunzi ngaba nabafowethu sikhonza nabo sihamba ephedlela sikhulekela abantu abagulayo singena namawodi ningathanda ukuthi sinikhulekele na abantu baphakamisa izandla bayagula sangena igama likaJesu umbhedo oqala igama likaJesu umbhedo wesithathu igama likaJesu safika kumbhede safike sabambeka kuwo kwaze kwashaya isikhathi hayi angivali hayisali uphila nakima Magezi Aisa Upile Naki Magezi Kimangezi Aisa ongakahlangani nalenkosi engahlangana nayo ngicela phakamise isandla sakhe sengiyathandaza. Mark my words, remember this video the first Sunday yethu eWynberg. Mark and analyze every word engiyikhulumile. I haven't started ukuchaza the message prophetically esifundile, but I will come back next time and go in details and explain what God is going to do in this house. I want to pray now. All the intercessors, all the praise team members, all the ushers, all the pastors, the church at large, Bazalwan, we are in a season where God is saying to us, now is the time. The ball is in our court. It's up to us now. How do we swim in this anointing? If you honor and respect this anointing, it's going to work for you. Kunento entsha uNkulunkulu ayenzayo. La nizobona nizombamba ngesandla kusazokwenzeka imanga ngezimanga la eWynberg. Glory to Jesus. Ake sikhuleke nithina sonke kube lowo nalowo athi Nkosi uzunga ngendluli nami uma wenza okusha eWynberg. Shaya izandla zakho uvule umlomo and begin to pray. Baba siyabonga. Liphilile linamandla izwi lakho. Liphefumulelwa nguwe. Aliphumi Nkosi kowakho umlomo. Laphinda nemumva ningawenzanga umsebenzi. Bayade uNkulunkulu ophilayo, bayade dwala. Bayade uNkulunkulu namandla. Father, in the name of Jesus,
We pray, Spirit of the living God. We pray for your grace. We pray for your mercy. In Jesus' mighty name. Moyo ngcwele khuphuka. Uzibonakalisa phezu kwabantwana bakho. Ngegama lenkosi uYesu Kristu ophilayo. Sikelela omunye nomunye. Sikelela Nkosi abezayo. Sikelela abasemakhaya. Yenza umangaliso Thixo. Ngegama elingaphezu kwamagama. Igama lenkosi ethu uYesu Kristu namandla. Father, we thank you in Jesus' name. Amen. Ngicela bazalwane shalom uNkulunkulu izandla kakhulu. Come on, let's give the Holy Ghost a big shout of praise. Shayela umoya ngcwele izandla. Singahlala phansi imizuzu emibili egameni lenkosi. Babukeli bethu abasibukela emakhaya. It's a giving time, it's an offering time. Egameni lenkosi uJesu. Ngiyacela ukuthi nawe lapha ekhaya, as you're going to watch this video, you're going to receive this video, as you're going to receive this message, I pray ukuthi uNkulunkulu akuphe amandla, akuphe futhi nembewu. Bese uthi babushabalala la uhamba khona na imbewu yami ngikhulekele umuntu kaNkulunkulu. Izinto azambi kahle empilweni yami baba kuhlangahlangene. Ngithi mina uNkulunkulu ngaphansi kwale grace ayibekile la uzowabona lamandla, uzoyibona le anointing. Kuzoqala kule 6 months yokugcina. We are going to finish very strong. Our finishing bazalwane is stronger. Yes, it doesn't matter how did you start it to 2025, but what matters is how are you going to finish 2025. I mean, I'm seeing you finishing strong, and you're going to finish strong. I'm saying it, you're going to finish strong in Jesus' name. You're going to finish stronger and stronger and stronger and stronger in Jesus' name. I am your apostle, MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Shalom uNkulunkulu izandla enkulu.